uMagatsheni. I am uMagatsheni. Umgosi wethu wanamhlanje, bazala bami, zithu it's about Uthando Nesithembu season 7. So guys, we'll be talking about uMangwabe and uMusa Mseleku idina. Guys, we know the previous episode, uMangwabe noMusa Mseleku, they had idina and idina yabo had a lot of people talking. Guys, and I just wanted to say, okay, uMusa Mseleku uthi yena aka-feel as if uphathwa njengenkosi. And we all know, guys, let us be honest, amadoda ayafuna ukuphathwa njengenkosi as the head of the family. Uyafuna ukuthi ayifile that thing ukuthi he is the head of the family, ne? So uthi aka-feel as if uphathwa njengenkosi. And sokufika la khona engathi yena uzagcoka isiketi, abantu bagcoka ama-bro. That means I think amagama akhe asho ukuthi u-feel as if kutshintshisana ama-plate endlini. UMangwabe maybe uziphatha nje ngoyindoda yomuzi and yena uziphatha nje ngoba a lot of people, they said uMusa Mseleku, him demanding abantwana from uMangwabe, it's wrong since uMangwabe ashonele iy'ngane ey'ningi. But guys, mina, to be honest, I don't see anything wrong. Mawugana, you know ukuthi i-reason ukuthi ngigane kulo muzi just because ngizokhulisa umuzi or ngizokhulisa isibongo. So uma ungasafuni ukuzala, guys, asikhulumeni iqiniso, sowusho ukuthini? Cause if umuntu ukutshelile from nicala ukuthi no, mina i-reason yami ukuthatha isithembu ukuthi ngifuna ukuba ney'ngane ey'ningi. And then if awusafuni wena ukuthola ingane, usho ukuthini? Usho ukuthini if awusafuni ukuthola ingane? But-ke asiyiyekeni le. Another thing I just wanted to talk about nguMangwabe noMusa Mseleku. On their dinner, they stated indaba yokuthi sebaya-tolerate-ana, which means there's no love, ne? Okay, but they said that baya-tolerate-ana and uMusa Mseleku uthi enye i-reason eyenza akasakwazi ukuthemba uMangwabe ngembewu yakaMseleku because impi encane nencane uMangwabe u-threaten-isha uMusa Mseleku ngokuthi uzohamba and yena akakwazi ukuthi akakwazi ukumela ukubona abantwana bakhe bathi baba komunye umuzi. So rather angasaloku alwa noMangwabe because uMangwabe into encane nencane uthi uzohamba. Then uMangwabe on the diary uthi into emcabanisa noMusa Mseleku ukuthi uMusa indaba ka-number 5. Yabona guys, le nto ngihleli phansi ngajula ngayicabanga. UMangwabe u-wrong, I'm telling you, uMangwabe u-wrong. UMangwabe kwayena cellphone number 5 if sibala unkosikazi kaMusa Mseleku owandlula emhlabeni, but if asimbali uwu-number 4. So if sithi uMangwabe u-right ngokuthi athi uMusa Mseleku akafuni uMusa Mseleku athathe u-number 5 or akafuni ukulanywa, that means uMayeni, umama Mpumelelo, une-right yokungafuni uMakhumalo noMangwabe. Ngani? Ngoba naye bakangafuni ukulanywa. If uyangi-understand-a guys, angazi noma nina ngiya-understand-eka, but I'm saying if sithi uMangwabe u-right ngokuthi uMusa Mseleku angamthathi omunye unkosikazi, uMayeni, that means une-right yokuthi akamfuni uMakhumalo naye uMangwabe just because yena bakangafuni ukulanywa, walanywa ngenkani, you understand? It's unfair guys, it's unfair. You cannot say umuntu athi ngicela unginike ingane, awufuni ingane wena ngoba uthi should uhambe awufuni ukuhamba ney'ngane ey'ningi. Okay fine, awufuni ukunginika ingane, ithi ngithathe omunye umuntu ozongithathela ingane nala ozongenzela ingane, nalapho awufuni. Guys, asibeni fair manje, sekaba unfair and sekaba selfish. Yabona, ngabe kuthiwa ama-reasons akhe athi ngiyasaba ukuzala ngoba sengandlulelwa ingane ey'ningi emhlabeni, senginovalo lokuzala ukuthi ngizothi ngiyazala ingane yami indlule emhlabeni, and obviously we know ukuthi ukundlulelwa umntwana emhlabeni akusinto elula and akusinto umuntu ayifisayo. So ngabe usho kanjalo, mina ngabe ngiyam-understand-a, angifuni ukuqamba amanga. But indaba yokuthi uzothi akafuni ukuzala ngoba should it happen ukuthi aphume kaMseleku, akafuni ukuphuma ney'ngane ey'ningi, that means yena uyaku-consider-a ukuphuma, but meanwhile asa-consider-a, asafuna i-way out yakhe yakaMseleku, usafuna ukuthi ayenze, asafuna i-way out yakhe kaMseleku, uba-waste Mseleku isikhathi ngoba ngabe uyamdedela uMseleku athathe omunye umfazi. Angithi yena akasafuni ukuzala? And uMseleku, I think uhlala asho athi yena from the word go washo wathi ufuna iy'ngane eziyi-20. Una-10 guys, una-10, ley'zukulu eziyi-5. So if uMangwabe akasafuni ukumzala, angithi azale the whole 10 esele, but-ke angive ngathi i-reason yakhe yokungafuni ukuzala angiyizwa. The inkinga la i-reason yakhe yokungafuni ukuzalwa and ne-reason yakhe emchatha noMseleku ukuthi baze ba-tolerate-ane nje basethandweni. Angiyizwa, I don't wanna lie, angazi noma ngifile as if angimcabangeli uMaNgwabe or angicabangi nge-side labantu besimame, but mina ngi-believe ukuthi if umuntu akutshela or acela ukuthi ube unkosikazi wakhe, makakutshela ukuthi mina ngumuntu ona kanje and ekhaya siphila kanje and into yami yinto nesithembu, guys, ngena uwazi ukuthi should kuthiwa uzolanywa, uzolanywa, uzokumelana. Ungabi selfish, uvume then uhale sowuphakathi. Yabo ukuthi ku-selfish. And uMaNgwabe makathi yena akamfuni number five, so why should we blame uMaYeni if akamfuni uMaKhumalo uMaNgwabe because bangena? That means uMaNgwabe naye makangangeni number five angeke aphume, angeke aze amamukele number five. So that means yena noMaYeni bayafana, asibeni fair. That means yena noMaYeni bayafana, but inkinga isuke ukuthini? Uyishadelani indoda efuna isithembu, wena ungafuni kube esithembini? Uyishadelani? Why waste isikhathi somunye umuntu or why waste isikhathi sakho? Ayi guys, please comment down below your thoughts and please ngicela ama-comment ungabi rude. Meanwhile, before comment, please like, subscribe, share and hit that notification button. Nginithanda ukuya nokubuya.